akazalwa kuMaria athi uJohane ngiyambona oyibudlu elobethele akakafiki akakadelelwa ngamaJuda akakakhashelwa kepha wasebethele umshoko kakasekelwa ingekamoya lento wakungena kukhulunywa kanjalo kukhulunywa indaba yenyama konke lokhu kungubufakazi ukuthi indaba yethu ekamoya uthi uKristu Jesu okuzelwe inyama kuyinyama kepha ukuzelwe ngumoya kungumoya besathi ngekhuluma nalo wesifazane waseSamaria athi nina niyadumisa kepha ukudumisa kwenu nidumisa into eningayaziyo